Yebo, igama lami uThengiso wawo masiba nesibongo. Sakhelene nosithalala noma ngithi-ke uhlala kamakhelwane sihlukaniswe ngubonda. Ngizozama ukuthi-ke ukukhuluma kwami ngokufika noma-ke ngikwenze kubekufishane. Kwami-ke nosithalala zobe sengithayisela ngokwabafethu egcineni. Usithalala befana nomfowethu, anginawo umfowethu mina ozalwe emva kwami. Usithalala-ke sazane naye sasagcina sesenza ubudlelwane kwangazi ukuthi-ke sizalwa-ke esisimo esisodwa uma ngoyedwa. Ubengalalela ngolami ngaso sonke isikhathi. Uma ngabe ubuye emsebenzini wesiqiniseko sokuthi-ke uyafika endlini ezongibheka ukuthi ngikhona. Uma ngabe engangiboni bezokwenza isiqiniseko futhi sokuthi uyafona athi futhi akuboni endlini kaNkulunkulu. Ngisho ukuthi futhi ngisendleleni ngiyeza. Ujaba ngoLwesihlanu sagcina ngibonana naye ngoLwesine bezohamba-ke ngoLwesihlanu eBellville emdlalweni okubaluleke kakhulu kuwo. Engicabanga ukuthi emidlalweni yababe nayo yonke iwona mdlalo kade-ke nabo bewuphakamele kakhulu lwakhe bekuwo. Bebefisa ukuhamba nami-ke kwathi uSithalala sami ukuthi sawukhuluma sizobuya ngesonto. Ngathi Sithalala ngeke mfowethu ngihambe. Anginazi ukuthi ngizobuya nini. Wathi hayi ukuthi asambe sawubuya ngesonto. Ngathi ukuthi ngeke. Hambani mina ngithi ngithe ngizobuya ngenyanga. Bona into efuna ungenzele yona ngithathele ibhakede ka-20 litre uhambe nayo. Nibuye nale nyanga futhi osungithengisile ukuthi-ke nizobuya nayo. Lokhu sikhuluma kukhona abafowethu okhotha bakhona oSibiya oMagesi bona babekhona. Kanti kwasho imoto. Kanti angazi ukuthi-ke umfowethu ngoba ngikhuluma nje ngikhuluma nawo. Yathi mayingena ikholi-ke ngesonto ekuseni yange ngiqhamuka kuSibiya. Kwathi uSibiya futhi sesivelelwe inkinga. Athi Sibiya kwenze njani? Wathi hayi futhi sesivelelwe ingozi. Abafowethu abasekho. Kodwa ngingaqinisekisa ukuthi ubani into engamqinisekisa njengamanje ngomezulu. Ngathi Sithalala ngathi Sibiya ngikuzwa ukuthi uthini unkulumo into engiyizwayo. Wathi futhi angeke akukho engingakusho noma engikuphethe engizothi uzokuba uyabona masesiqinisekisile ukuthi laba abantu ngobani. Wathi mayivali ifoni ngatshele ngangadelina bengindawo ubhuti uShambe bengimuntu wakwaSithole omunye ubhuti wakwaZulu. Ngabatshela ngathi mina uSithalala ngasekho. Angatshela ukuthi uSithalala ngasekho kodwa ngathi mina bona uSithalala ngasekho. Wathi futhi sebeshilo ngathi hayi ukuthi abashilo kodwa-ke ngiyeza inhliziyo ukuthi uSithalala ngasekho. Ngomezulu ngoba ehambile nje uyena obonakala eqala kodwa-ke nginesiqiniseko uSithalala ukhona kulaba abahambile. Ngathi ngisalindile wathi uthi akusalindile ngabuza ubhuti wathi futhi-ke ngibafonele mina abantu bathatha isikhathi abasabuyi mina ngisakwazi mina. Wathi ubhuti ake sibalinde kancane. Awuphelanga u-5 minutes naphela wabuya wathi uSibiya ibhuti hayi kunjani uSithalala umcondo ukwenza ababekho. Ngathatha ifoni ngayinikeza ubhuti angifuna ukuthi azayiqede inkulumo yakhe. Usuku lapho lonakala lokuthiwa lapho. Sengisholo ukuthi-ke abafowethu bonke kodwa-ke uNkulunkulu uma eseyigalile noma-ke eseyikhethile umtho wakhe uyamthatha ngeke sasanqaba naye. Ngiyafisa ukuthi lolu suku namhlanje yize kubuhlungu ukuthi sonke kodwa ngiyacela ukuthi-ke lolu suku asiyenze impilo yesikhumbuzo, asiyijadeleni impilo yabo. Ukukhala kwethu sokubadonsele mina. Cela sibadedeleni sibanikeze indlela bayekulubangisa okuNkulunkulu. Ngiyafisa umndeni wambatha ngoba ngomezulu. uNkulunkulu engahle ngahlanganyele nayo enhliziyweni zabo
abathobela amanxeba abuhlunganga enzekile uvaliwe umuzwa wangomizwa angazi ukuthi ngempela bakubani ingane lokuhlonyothi iyothini futhi iyobamba ubani ngoba nayo ibisenza akhe umndeni womncane. Ngiphinde futhi ngibonge umndenini wakwamahlangu bokasithana ngibonge likho konke abangenzele khona nendlela abangizwe ngayo ukukhala kwami. Benginenkinga nami ngalelo langa ushona usithala kwashona ugogozana ngami. Inkinga zangihlanganyela ngalolu suku nje wagaza bangiphathanga kahle kodwa bakwazile ngizwa ngikhala icele bangisicekile kuwona bakwazi ukuthi bavumelane nazo zonke bangiphathe njengomuntu kasithana lokudala. Ngiyafisa ngazo ukuthi futhi noNkulunkulu engahambela enhliziyweni zabo abathole futhi nabamangcwele sikhona sabafoko kasithana nosithana akuzoba ukuthi besiphila naye ngoba kade saphila ngisho sefila ukuthi noma besibona lasihamba khona babona usithana nathi sothi masibabona lasihamba khona sobe sibona usithana okubuhlungu nakho konke usithana kushiya ingane sesizina kubona ingane abantu ukuthi-ke izothatha ihlanganise lana asazi kodwa siyafisa uNkulunkulu nathi asipha amandla ingane asithanda lithi ifike emhlabeni sikwazi ukuyimela ingasiboni isikhala sikayise singobaba bayo. Siyacela ukuthi ngempela-ke sibambisane kulesimo sizabafowethu sibabona endlini zabo zokugcina. Angisezukhala sengikhale kwani emsebenzini kade ngagcina ngathi ngizoluka ngazama ukuthi ngisebenze ngingithuka ukuthi angizofihla khona angisezukhala kwami phela manje ngiyacela ukuthi nami ngize ubuhlungu kodwa ngizama ukuthambisa inhliziyo ngizame futhi nokubambelele ngiyazibambeke kodwa ekugcineni abafika abasekho asibonga sisibonga besaphila emhlabeni sikubaza nje sebengasekho ngiyabonga ngakho. Ngithanda ukubingelela umndeni wakwaMahlangu nomndeni wakwaMbatha. Ngibonga abatana bakwethu mhlangene nathi esivelelwe inhlekelele singazi ukuthi siyibhekisaphi. Ngiduduze kakhulukazi umndeni wakwaMbatha, ngiduduze umndeni wakwaMahlangu ngenhlekelele sayibona. Ngizoqala la labantwana bafike ngolosihlanu ekhaya, mina ngumama kaKhotha. Bafike ngolosihlanu befika nalomntanami abantwana balala bavuka ngomgqibelo bahamba bayocula lapha nje beyocula babuya ntambama bazolala. Ekuseni wavuka ubaba uNgomezulu wasethi seyahamba ngokuphuthuma emsebenzini ngo-9 uyangena. Uma ephuma ehamba sathi sicela ahambe nomakoti nomntwana nalaba abanye ngoba itekisi iveni lincane lingasezukubanela ngoba bebeney'moto ezimbili. Sathi awusihambele nalaba-ke abanye khona kuzokwazi ukuthi liphunguke kancane iveni ngoba uKhotha uzohamba emini. Uthe ngokuhamba ngo-7:10 wangena ifoni yasemgwaqweni lapho eseyivele khona isigameko sengozi. Wasefika bafonela uKhotha noma ngingazi ukuthi ubani wamfonela ngoba wayezazi ngathi ngivuka mina ngangihleli ngaphambi kwekhaya ngithatha isitulo ngathi ngisathangelele ilanga. Weza nje uKhotha emeqhamuka endlini yakhe weza nje sebambe ekhanda engasazi wathi ma baphela abantu bami baphele engozini.
inhlekelele seyenzekile bengakafiki ngisho eBergville. Imoto yayiqhamuka eBergville eyenza ingozi. Yasuka emzileni wayo. Yashaya lena ezophuma kanye zombili zaphuma zamangancane zombili. Uma esho njalo wakhala wabheka emfuleni sinomfulo omkhulu uthi wathi ongcono manami angife kanye nawo. Wathuma umfana wami omdala bathi gijima umbamba. Umbamba ngizokuzwa kahle ngoba ngizwa kahle. Wathi ma, wathi sebephelile abantwana. Bonke abantwana. Kodwa mama ngizothini emndenini yabantu. Wathi khala lo mntwana wakhe inqa phansi. Angizange ngiloko ngithi ngiyambamba yena. Ngathi mbambeni. Ngathi sengiyaphuma mina. Ngathi dumisa iveni wena gijime siyobona emgwaqweni. Uma ngifika emgwaqweni ngisaqhamuka ngisezedeni ngakha ngama traffic cop. Ngoba nanka ama traffic cop ayangikhombisa ukuthi ingozi la. Uma siyofika lapha engozini ngafika kungabhekeki bantwana bakwethu. Ungabhekeki ungazi noma kukhona umuntu ophumile la. Senziweke umuntu naye owayephuzile. Kanti usekele naye emotweni. Uthela phezu kwale moto ushaya uzophuma nayo lapha. Yazi bantwana ukuthi ngifuna ngikhuluma ngoba nami ngumama uzele. Bese ngithi kuyabo mama balezi ingane kakhulukazi ubuhlungu enibuzwayo nathi bakazwane siyabuzwa futhi sibuhlungu kakhulu. Sidrayile ke nalabantwana sehla senyunga omnambithi kuphi yazi angazi ukuthi sizokwenze njani. Sababikela abazali babo yazi kwangathi dume ikhanda lami bese ngilahlekelwe umqondo. Ngingazi ukuthi nalezi zinto ezingaka mangabe sizama zizofika kanjani. Ngithanda ukubonga kakhulukazi abaka transport abacabangile ukuthi kuloya muza khona akanayo lo baba kusele mina ngeke angazi ukuthi ngizothathana ngihlanganise nani ngihlanganisele lo mntwana ekhuphula labantwana ebaletha la ekhona ebalethe ebuhlungwini okufanele ngabe naye uzozama kanye nabo labo. Kodwa baka transport babonile ukuthi nangu mama exakekile. Ngibonga ukuthi abantwana babantu bafike kubazali babo bazophumela endaweni yakubo ngoba bekungenzeka ukuthi manje asisazi sivale iminyango nje sivalele abantwana babantu emoshana. Ngabonga abazali bakambatha abafika ekhaya. Base befika-ke futhi nabakabosithandana. Thina-ke besingababizana ukuthi asiwazi amagama abo ukuthi obani. Sazi nje ukuthi uzeva umqondo usithandana. Sazi lawo magama nje. Ngiqale nokwezwa nje ngoba sesisemoshana nalabo mama babo ukuthi obani ukuthi omnotho obani. Ngicela ukubonga kakhulu kuba kumsweni lapha ekhona wazile ukuthi inhlekelele njengoba sihlelekisi makangaka akwazi ukusilekelela nalapha eMnambithi wayesilekelela kuba kumsweni enza konke osokufuneka ekhipha ngakusemandleni nabo futhi gogo kasithala gogo kamesha ngiyabonga usimukela singashaywa abantu baseGoli abaka Mahlangu ngiyabonga singashaywa ngabantu baseGoli sibambaleni uzala kunye bamakhosikazi ngoba sizele okufana futhi sibathwala inyanga eziku9 sonke labantwana. Yazi ngibhlungu kumanje ubaba uMgomezi usasele emoshana naye futhi ngibhlungu ngoba ngazi ngizomthatha kanjani afike eJozini. Ngisamile nje ngiyaqalaza ukuthi lo mntwana uzobathatha kanjani ngoba naye akanamandla futhi manje uphelelwa amandla kakhulu njengoba sekusha. Ngizothi angibonge kakhulu kwaseGoli. Ngibonge kubo bonke abakaMahlangu abakambatha. Bonke ngoba sesizokugeza sisisekhaya futhi ukuthi senza kanjani ke futhi uMgomezi afike kwakhe
ahambe nemoto yakhe leyo Nkosi yami eveze nayo inhlekelele naye engakuhlosile ephuthume emsebenzini. Thank you so much. Africa with South Africa sefonke. Isigqoko esigqokile ngizogqoka lesi se-department ngisiyela sami. Ngithunywe ubhuti omdala. eKZN-ke sinenhlamba thina eKZN sinobhuti. eKZN sinobhuti abawu-2. Khona ubhuti omdala, khona ubhuti omncane. Ubhuti omdala uphethe transport, uphethe no-human settlement. Lama-department awu-2 aphethe yena. Bese kuba khona ubhuti omncane. Ubhuti omncane yilo sey'ngabeni umkhwanazi. Obhuti bethu bawu-2 eKZN esingadla ngabo. Mhlawumbe-ke umuntu ubhuti omdala uthe angizodlulisa lamazwi enduduzo emndenini yonke neyihlobo nabangani abalinyalela. Lezi ngane okukhulunywa ngazo sincane kakhulu. Akabi nayithoba, akabi zona ngisho izithobo sengamahlumela. Abazali, abangani bebesabheke lukhulu. Uyezwa othisha indlela abakhuluma ngayo, uyezwa abasebenzi indlela abakhuluma ngayo. Angeke sikhulumeke ngalo nomunye omncane okuyena osiqoqe sonke ngoba thina silandwe nomncane kakhulu. Wathi eminyakeni yakhe emibili noma ngabe emithathu kodwa ukwazile ukukhombisa ukuthi yini azalwe ephethe. Lezi ngane zonke zisheshile ukusikhombisa ukuthi ziphethile. Uthi-ke uMthombeni uDuma eKZN njoba umama kaKhotha ebesho ukuthi uthe makuvela lenhlekelele uma sizwa ukuthi kunale nhlekelele wasesibiza nondaba ezinhle sibiya wathi yena uxakekile la xakeke khona wathi kodwa asiqinisekise ukuthi into edingwa yilemndeni siyenze yonke siyenze ngokucophelela. Ecabanga ukuthi njengoba umama esho ethi njengoba beyila namhlanje ngicabanga ukuthi sithe sisemnambithi kwa-forensic kubonakala ukuthi bekuphuthuma ukuthi kufanele beze ngapha ngasehlotsheni. Omunye umuntu besimfonele wasiphendula amasishana ile nsizwa yakwaNala wamathole engithe nje ngishaye one call waphendula ngathi i-department iyamdinga undaba ezinhle iyamdinga kunesimo esisicindezelayo. Akufani uma ufonela umuntu ongcwabayo uthi mfowethu ngicela uzongilekelela uzongcwabela abantu bakithi nokuthi uthi kunabantu okufuneka okwamanje besuke kule province beye kwenye province ngokukhulu ukushesha. Insizwa kaNala ayisithanga isikhathi ithe kushiyeni kimi konke lokho ngizonenzela. Egameni belishobani uMthombeni ukuthi imndeni asenze konke. Umama kaKhotha uphinde wathinta-ke indaba kamfowethu wase-Ejozini ukuthi akaze ngicabanga ukuthi ubaba wengane akazi uzokwenziwa njani ngoba naka akahambi. Ngesikhathi ekhuluma thatha ifoni ngathumela imessage eThekwini ngoba u-MEC nondaba ezinhle babambekile lapho kuno National Minister umama uBarbara Chris. So bayokhuluma indaba zekhululo zeyindizi
kodwa ngase ngithi ke nangu umama ethi emuzwa ngepodium ethi kusene challenge yokuhambisa umfowethu ngomezulu eJozini wasethi nokulungile sizokhuluma emva kwala mase qedwe sizokhuluma sibe ukuthi sinababa kuba umsebenzi omkhulu we-department ukuthi ilekelele la kufanele ukuthi ilekelele khona yilokho engakusho bazalwane ukuthi ke nala sinanyathelanga khona kahle isixolele bazalwane ngoba ezinye zezinto mase kufike isimo esinje siyasicindezela kwathina thina singcwaba weekend in weekend out onke ama-weekend siyangcwaba ngoba sithende ethe umthombeni angisuke eThekwini ngizovala ipheji lalezi iy'ngane ngale eKZN vele sinenhlekelele ey'khona khona omunye umuzi nje besikuwona lapha eWatbank umama uhamba ngemoto yajama ngabe ibijame yajamiswa yini uthe mayisuka lapho kufanele iqhubeke yafaka ureverse omkhulu ngabe ureverse noma bheke neutral yayongene eweni phansi uthathe almost 2 days ukuthi atholakale izolo ebusuku siqede khona I think bengo-8 noma bengo-9 sasuka lapho saya eThekwini savuka eThekwini ngo-3 kwafuna ukuthi sidonse sizila okuzofuna ukuthi sibuyele futhi eThekwini ngoba eThekwini ngathi sekuyindawo eyinhlekelele nendawo eyigamelo sisho ukuthi-ke kuyenzeka ngesikhathi si-athenda abanye begcine beseleceleni kusuke ngayona inhloso suke nathi sicindezelo ngomsebenzi kodwa siyazama ngakho konke esingakwenza ukuthi-ke kuhle ukuthi imindeni mayisemanzini siyivizithe sizoshiya amazwi enduduzo labo bathobeka amanxeba la suke singafika ngakhona nisithethelele usuke ngayona inhloso usuke ngaphezu kwamandla izinto esizona zinzima kakhulu KZN ngathi indawo yesigamelo indawo yenhlekelele egameni-ke le-Department of Transport KwaZulu Natal sithi nje emndenini edudu akwehlanga longehliyo iduduzeke ngane leli sincane kakhulu lena oyilasiboni yabo bonke lapho sithi emndenini uNkulunkulu uyazi uNkulunkulu unenhloso mhlawumbe nesibone manje siyibona ngokuhamba kwesikhathi kodwa basahambe umuntu awukwazi ukubona baswexebuka inyama sithi nje siwumnyango wezokuthutha sinani emndenini. I thank you. Oh
Isehlo sithetha anizusifa sithini ngoku noba singabiza psychologist or therapist anizusifa sithini ndithe xa ndithetha nokhotha ndathi khotha noba ndingathetha ndithini nawe ngeli xesha uzindiva ndithini ndiyifounder ndi-CEO yeMakotisstyle sibased eGoli esentini ndafowunela le nsizwa ngalamunye esehlo ndathi mfoka bawo xa nidinga imoto sinazo iMakotisstyle ine-shuttle services i-V-Class imoto esemgangathweni ndathi ngizozikhupha nongalo for free izolo ukhotha uthe ephela amadolo ephela amandla ngibona ndingaveli ndisithi khotha ngibhizi kaloku kodwa trust me imoto zami uzozibona zivela kuwe nyhani wathumela ilocation saya kuye sayofika sathetha ngemoto ndimela ntoni na bantu bakamntomezulu anizukhupha ne-2 rand anizukhupha ne-5 cents anizukhupha nepetroli sizamthwalela umzimba banifuna ukuthwalela umzimba iyobekwa ekhaya KZN uXhosa uthi umuntu ngumuntu ngabantu sikhulela njalo thina sike siyavuka ngoku sazi ngoba umuntu ngumuntu ngabantu Mabhinqa ngithi ndifuna ukuthi kuni sayumlibali bakunala unali uvuka nango-12 uvuka nango-2 xa usithi kunesehlo Mabhinqa sanukuyilibali mathole unala uvuka nango-2 xa uphosa ifoni kuye akabuzi uba uhamba nobani wenzani nakokwenu kuthini ukuphose ifoni kunala uthi ngivile ayenze loo nto futhi xa kevile inoba niyazibona imoto zethu phandle ezemathole nezaseMakotisstyle asinaphatilaship nonala kodwa siyamazi upapa Jiwa inixelele mosina kwamaphumulo into yoba Mabhinqa sondelani kuba kunala ndoni saliwa nihlala nikhona kuyo yonke into yaMabhinqa sondezana nani abazali bathi into kuba igidangoma there is a benefit ukuba igidangoma abazali it's a hobby uba understand hobby there's no benefit uba ibikhona benefit besizawuthi abantu sesifikele ukubonongalo eGoli sifike begida ingoma sithi banazo izinto sinazo abanazo whereby we understand ukuthi it's a hobby into yokugida ingoma into yokubasemehlweni abantu it's a hobby andimele izinto ezininji ndimele ukulela ntoni nihlala nihamba sihlala sinibona kuzo zonke indawo ningadini nama nidina niyandazi nidina nawo bahlale bezitsho kodwa nidina ngoba ndinguzonke wasentshaba singasumenzathu bantu bakamntomezulu sinazi imoto singabanikeza umsweli babumsweli imoto ayifunayo any car enifuna ukuyikhomba nithi nifuna i-V-Class nifuna i-Vuyani nifuna i-H1 nifuna i-Mercedes siyabakhupha for free ngenhliziyo asijonganga benefit asifune 10 rand asifune 5 cents asifune petrol yenu sifuna umzimba uhambe uyofika ekhaya ngendlela enifuna ngayo ngesifiso senu nokhotha uthe xa ngisithi kuyakhotha sizawungena zilandelelana xa sifuna zilandelelana nyhani sifike kuye zilandelelana ngendlela acebe efune ngayo becele ngayo ndiyabulela sisuke emakhaya sonke la
Ukuthula ebandleni. Igama lami ngosaliwa ngisuka le entabeni zasekhangeni eDodotha Salathetha. Ngihamba nodadewethu Ndoni nomfowethu uGqizile ngenxa yesikhathi cela nisondele ukuthi isikhathi sesifishane. Akukho okuningi engizokusho. Sisebenza ngawo umlomo. Singomaskandi kuningi okusehlelayo esikufihlayo. Ziningi zomgwaqo singena kuzona bese sikufihla ngoba uyawuthola kwesinye isikhathi sinemidlinzo enhlizweni zethu. Kunzima ukuthi ngehlelwe ingozi bese ngiphosta kanti ngisola omunye wasemndenini noma ngisola umakhelwane. Ngenhloso yokungabajabulisi siyakufihla. Sike silala ebhedlela siwomaskandi sikufihle ngoba abanye bebalandeli abasithanda. Singakaze sithi nxamu. Namhlanje sisuke entabeni zasempangeni umfowethu entabeni yasenkandla ukuzokhathisana nomndeni kanye nawo wonke umuntu othintekayo ngathi isizwe samabhinqa sisemanzini. Sithi dudu ingane zawethu kubuhlungu akukhululeki kubuhlungu ngaphakathi. Insizwe esencane kangaka ebeziyoba ikusasa lesizwe sethu esibulawayo. Uyena wonke umuntu othe waba nesandla ukuba sihlanganelana ngabala amathole ngabala babomsweni ukusithatha ubheke siyahlala ekhasini labo ngibalo umakotistani nawo wonke nje umuntu othintekayo. Asikufisela abanye abantu ukufa kodwa sithi abakwenzile bengagcina ukwenza uthina maskani. Ngomunye-ke nami onalo mtsizwa bongayinaki into abasingcwabisane ngemplanele ukufa. Kodwa amathole asezisusile leyo nkungu asebenze ngabona ukuthi ukufa kufanele ukuhlelele ngoba kuyazuma. Ukufa ukuplaneli njengomsebenzi vele kufike ekuseni vuka kufike ntamba amashona. Nami-ke ngomunye othi cha mathole funeral imisebenzi eniyenzayo siyayibona uma kukhona imikhuhlane esemabhinqeni niyayithathe over nala isuke singaboni khona niyayithathe over kodwa njengomunye ophambi kwamabhinqa ngithi amathole funeral bafowethu ake siwasondeze eduze. Ngibona ukuthola ithuba ngiduduzele lonke inhlizweni zenu kubuhlungu kuphela amagama. Igama lami nguNdoni ekhaya lithi kusempangeni abafowethu labengihamba nabo ngizothi qaphu angizukugxila kakhulu entweni eseyithintiwe kodwa ngoba ngila angisuye umculi ngiwumzali ngoba ngingowesifazane owaziyo umhelo. Ngicela ukuxolisa kuwo wonke umuntu otheme ecela ukushutha nami nganqaba ingoba namhlanje ngisike celebrate size esililweni. And ngiyafisa abantu bakithi izwe lingafi ngathi seniphumile esandleni. Siyahlonishwa isifo. Ayikho into ebuhlungu ukuze isifo sakini usifice ku social media ekhaya akaziwa. Yehlisa lokuqina. Thina nje encane sibilile kwenzeka ingozi lapho umama akakezwa sekumele wedrobheni ngoba wena nefoni usupostile hloniphana ukufa. Ezinye inhlanga ziyahlonipha ukufa ziyahlonipha amasiko nemikhuba thina cha ngisho imsamo yethu ngisho amabhokisi siyaphosta. Ey'khathini zomzimba yila abantu bebona khona abantu ababathandayo. Ngiyajabula ngoba khona ubhuti othatha ividiyo ezohamba umhlaba wonke. Omaskandi ngiyacela befunde ukubambisana. Singamane sidlale isitokfela sokuhambelana futhi singahambelani sekushoniwe. Asiqala ukuhambelana ngezinto ezinhle singahambi sidini sibheke indawo sesiyongcwabana. Kubuhlungu
ubona iciko lisemzimini ungababoni abantu abathi baliphonzile bangabanewabo. Ngiyacela ke Mabhinqa futhi niyeke ukuthi uma niposta ningasabi into ezolimaza imindeni njengoba sizela sizokhala kodwa ngiyazi khona baze ukuzothatha icontent. Ngelinye ilanga kuyoba semndenini wakho ukufa kuyavakasha yonke imizi akumenywe kodwa uma owesifazane ozoba umfazi kusasa uyamazi wrong no right. Uma indoda ezoba indoda kusasa ezophatha umuzi uyakwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi nokuphoxayo. Ngisacela inkosi ithele umusa ingophe ngebhandi kaMongcwele nonke emndenini. Sibonge kubo bonke abantu abathe bafaka isandla njengoba ngisuka empangeni ngadela isikhathi ngenza la ingoba ukhotha uthena ifika kuthina waphila waba ingane yasekhaya. Uthi umbuzo bayobebe bangaki mhla kuhamba wena ngabe uyibhalile incwadi ngabe wenza kahle na ngabe siyodela imisebenzi sizoma la sithatha ama flight for wena noma uyothi uhamba sishaye ama cricket ngoba wena ukuluhlupho ngoba wena ukuthuka abantu ko Facebook vuka uyithathe sengashintsha into. Umuntu onamahlonike bafowethu usaba ngishubhela abantu cha angiqale nje emndenini la ekhaya ngithi duduzekani bafowethu abehlangana ngicabanga ukuthi isona isikhathi esinzima kakhulu kulesi kunesikhathi sokunani kanjalo mfowethu nakhotha sithi mfowethu duduzeka mfowethu isikhathi esinzima kakhulu lesi. Ngicabanga ukuthi lesikhathi esifike ngaso isona isikhathi okwazi ukunothisa abafowethu ngaso kunesikhathi senjabulo. Sithi duduzeka mfowethu na umndeni ududuzeke mina bafowethu angikwazi ukukhuluma. Ngiyabonga. Siyabonga zonke izikhulumeli. Manje ngizocela babombatha bazosifundela ukubishwara abafowethu. Uma siqeda ukufunda ukubishwara sizocela ukuba umfundisi asifake nomthandazo and then kuzoba nebody viewing asithandayo. And then after body viewing sizophuma sizocela imndeni iphume kuqala imndeni siyidedele sivulele indlela iphume kuqala baye emulweni. Ngizonibingelela egameni lomfana wethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Umlando kaLungelo vezokuhle makhulu. uLungelo ngiyaxolisa. Umlando kaLungelo vezokuhle Mbatha. uLungelo Mbatha wazalwa ngomhla ka-5 August 2010. Wazalelwa eThembisa Hospital ezalwa nguThembelihle Mbatha. uLungelo uqale amabanga akhe aphansi eDrake Konka Primary School. Waqhubeka amabanga akhe aphakeme ePonolopilo Oracle Secondary School. Usishiye ngokukhulu ukuzuma ngengozi yemoto mhla ka-3 August 2025. Ushiye ngemumva umama wakhe, ugogo wakhe, umkhulu wakhe, ubhuti wakhe kanye nomalume bakhe nabanye bomndeni. Hamba kahle Mbatha, Shandu kaNdaba, Gumbi lamagwala Sontshikazi,
ngithiya othiya ngenkomo abafokazane bethiya ngamahlala ndaba ezinhle siyohlezi sikukhumbula futhi sikuthanda siyohlezi sikukhumbula futhi sikuthanda ngawo wonke umzuzu esiwuchithe nawe usaphila. Amen. Sophinde ngifunde umlando kaMnotho Mngomezulu. UMnotho Mngomezulu wazalwa ngomhla ka-9 October 2022. Wazalelwa eThembisa Hospital. Ezalwa nguHloniphile Mbatha kanye noBongumusa ongasekho. Usishiye ngokukhulu ukuzuma ngengozi yemoto ngomhla ka-3 August 2025. Ushiye ngemumva umama wakhe, ugogo wakhe, umkhulu wakhe, ubhuti wakhe, osisi bakhe, omalume kanye nomndeni wonke. Hamba kahle Mngomezulu, Dlakala, Msuthu, Nkabanhle, Masina, Mathebula. Siyohlezi sikuthanda futhi sikukhumbula ngawo wonke umzuzu esiwuchithe nawe usaphila. Uyibekile induku ebandla. Amen. Ngizofunda obituary kaMthabisi Sithandana Mahlangu. Born 11 August 2004 in Johannesburg. He was a beloved son of Sophie Mahlangu and Ncedisi Dube. Mthabisi's education began at Space Age Primary and later proceeded to David Makhubo Secondary School. He met his timely death on the 3rd of August 2025 in a car accident. He leaves behind his siblings and family at large. Tears may dry, but memories will never fade. You will forever be loved. Verse in Isaiah 57, verse 1 to 2. Good people pass away, the godly often die before their time, but no one seems to care or wonder why. No one seems to understand that God is protecting them from the evil to come. Amen. Amen. Ngizocela manje so isikhathi seviwile kaSithandana. Sisuke emakhaya sonke la. Igama lami ngosaliwa ngisuka ley'ntabeni zasekhangeni uDokotela Salamthetho. Ngihamba nodadewethu Ndoni nomfowethu uBrazil ngenxa yesikhathi ngicela nisondele kuthiwa isikhathi sesifishane. Akukho okuningi engizokusho. Sisebenza ngawo umlomo, singomaskandi, kuningi okusehlelayo esikufihlayo. Ziningi zomgwaqo singena kuzona bese sikufihla ngoba uyawuthola kwesinye isikhathi sinemidlinzo enhlizweni zethu. Kunzima ukuthi ngehlelwe ingozi bese ngiyiphosta kanti ngisola omunye wasemndenini noma ngisola umakhelwane. Ngenhloso yokungabajabulisi siyakufihla. Sike silala ebhedlela siwomaskandi sikufihle ngoba abanye bebalandeli abasithanda. Singakaze sithi nqamu. Namhlanje sisuke entabeni zasempangeni, umfowethu entabeni yasenkandla.
ukuzokhathisana nomndeni kanye nawo wonke umuntu othintekayo ukuthi isizwe samabhinqa sisemanzini. Sithi dudu ingane zakwethu kubuhlungu akukhululeki, kubuhlungu ngaphakathi. Iy'nsizwe ezisencane kangaka ebeziyoba ikusasa lesizwe sethu esibulawayo. Uyena wonke umuntu othe waba nesandla ukuba sihlanganelana, ngabala Mathole, ngabala babomsweni ukusithatha ukubeke siyahlala ekhasini lakho, ngibala uMakhotistan, nawo wonke nje umuntu othintekayo. Asikufisela abanye abantu ukufa, kodwa sithi abakwenzile bengagcini ukwenza uthina maskandi. Ngomunye-ke nami onalo mtsizwa bongayinaki into abasingcwabisane ngemplanele ukufa. Kodwa amathole asezisusile leyo nkuku, asebenze ngabona ukuthi ukufa kufanele ukuhlelele ngoba kuyazuma. Ukufa uplanele njengomsebenzi, vele kufike ekuseni kuvuka kufike entamba amashona. Nami-ke ngomunye othi cha Mathole funeral imisebenzi eniyenzayo siyayibona, uma kukhona imikhuhlane esemabhinqeni niyayithathe over, nala isuke singaboni khona niyayithathe over. Kodwa njengomunye ophambi kwamabhinqa ngithi Amathole funeral bafowethu ake siwasondeze eduze. Ngibonga ukuthola ithuba ngiduduzele lonke izizwe zenu kubuhlungu kuphela amagama. igama lami ngondoni ekhaya lithi kusembangeni abafowethu labengihamba nabo ngizothi qaphu angizukugxila kakhulu ey'ntweni esey'thintiwe kodwa ngoba ngila angisuye umculi ngiwumzali ngoba ngingowesifazane owaziyo umhelo. Ngicela ukuxolisa kuwo wonke umuntu othema ecela ukushutha nami nganqaba ingoba namhlanje ngisiki-celebrate size esililweni. And ngiyafisa abantu bakithi izwe lingafi ngathi seniphumile esandleni. Siyahlonishwa isifo. Ayikho into ebuhlungu ukuzwa isifo sakini usifice ku-social media ekhaya ngakaziwa. Yehlisa lokuqina. Thina nje encane sibilile kwenzeka ingozi lapho umama akakezwa sekumele wedrobheni ngoba wena nefoni usuphostile. Hlonipha lokufa. Ezinye inhlanga ziyahlonipha ukufa, ziyahlonipha amasiko nemikhuba. Thina cha, ngisho imisamo yethu, ngisho amabhokisi siyaphosta. Ey'khathini zomzimba yila abantu bebona khona abantu ababathandayo. Ngiyajabula ngoba khona ubhuti othatha ividiyo ezohamba umhlaba wonke. Omaskandi ngiyacela befunda ukubambisana. Singamane sidlale isitokfela sokuhambelana futhi singahambelani sekushoniwe. Asiqale ukuhambelana nezinto ezinhle, singahambi sibheke indawo sesiyongcwabana. Kubuhlungu ukubona iciko lisemzimini ungababona abantu abathi balikhonzile bangabane wabo. Ngiyacela-ke mabhinqa futhi liyeke ukuthi uma niposta ningasabi into ezolimaza imindeni njengoba sizela sizokhala kodwa ngiyazi khona abazali ukuzothatha i-content. Ngelinye ilanga kuyoba semndenini wakho ukufa kuyavakasha yonke imizi akumenywe kodwa uma ungowesifazane ozoba umfazi kusasa uyamazi wrong no right. Uma indoda ezoba indoda kusasa ezophatha umuzi uyakwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi nokuphoxayo. Ngisacela inkosi ithele umusa ningophe ngebhandi kaMongcwele nonke emndenini. Sibonge kubo bonke abantu abathe bafaka isandla njengoba ngisuke empangeni ngadela isikhathi ngenza la yingoba ukhotha uthena ifika kuthina waphila waba ingane yasekhaya. Uthi umbuzo bayobe bebangaki mhla kuhamba wena ngabe uyibhalile incwadi ngabe wenza kahle na ngabe siyodela imisebenzi sizoma la sithatha ama-flight for wena noma uyothi uma uhamba sishaye ama-cricket ngoba wena
Ukwenzile lokho nabatholwana nomuntu onamahlonike bafowethu usaba ngisho ukubheka abantu cha angiqale nje emndenini la ekhaya ngithi duduzekani bafowethu alehlanga la ngicabanga ukuthi sona isikhathi esinzima kakhulu kulesi kunesikhathi sobunani kanjalo mfowethu nakhotha sithi mfowethu duduzeka mfowethu isikhathi esinzima kakhulu lesi ngicabanga ukuthi lesikhathi esifike ngaso isona isikhathi okwazi ukunothisa abafowethu ngaso kunesikhathi senjabulo sithi duduzeka mfowethu nawumndeni ududuzeke mina bafowethu angikwazi ukukhuluma ngiyabonga laba baphambi kwami bese ngabafowethu mangithi abafowethu bese ngabafowethu phela la ngena begazi nasekhaya bese bebathatha njengegazi akhona ekhaya ukuthi abantwana basekhaya njengami njengoba ngiphambi kwenu nje ngimile ngoba phela umphefumulo usahamba nenyama kodwa ngilimele kakhulu angazi ngibona njena ngangazi ukuthi uNkulunkulu uyangibonisa izinto ezinje emhlabeni ngala madoda sedlule emzimeni kakhulu ngibonga imindeni yabafowethu ikwazi ukungibekezelela noma kuthiwa sibuya siphethe lutho kodwa babe nethemba lokuthi kuzolunga namhlanje basibonga ngokufa kwabafowethu ngilimele kakhulu angazi nje ukuthi angazi imindeni silimele bafowethu silimele usithalala ngihlala ngendlela bethi mengibiza-ke mina angibize nge-artist uNkunzababa ufike kimi bekuJanuwari umcondo-ke eyakhe nzima kakhulu ngoba wafika emncane wakhulela kimi bengisebenza nabantu abanethalente abangasebenzeli ukuthi buti noma kuthiwa siyitholi lutho kodwa nje masiyibona sise-stage into ebengifisa beyenze bazali babo ngibhlungu ngoba ayisafezekanga ngoba ngangishilo ukuthi madoda njengoba sikhulisana nje kanje nisebenza nabo ngifisa wenze lokhu nalokhu mina ngeshwa ngashiya abazali ngisemncane ngaba nenhlanhla-ke ubaba wangishiya nesalukazi esakwazi ukuthi simkhombise uthando lukamama lo mama benimuzwa ekhuluma ethi uMamakhotha so bengilwela ukuthi bajabulise abazali besenesikhathi ngoba ngiyakwazi ubuhlungu bokushiywa umzali uthi masuna something usho ukuthi azuvuma usekhona ngabe ngiyamsiza ngalokho emndenini wakwambatha bese ngine-family enkulu kakhulu ugogo besixhumana naye noma kuthiwa iy'ngane akatholi besha angifonela athi Khotha bakuphi abantwana ngithi khululeka gogo bahamba nami afone ngelinye ilanga athi Khotha bakuphi abantwana ngithi gogo cha abekho kimi athi othi ngifone masinyane ngibabuza ukuthi bakuphi nami ngibe ngikulwela lokho ukuthi agcine bathola yibo ngithi bese ngabafowethu kimi laba ngilimele kakhulu sizwe sakithi ngilimele kakhulu ngicela ukubonga kakhulu baba uMsweli igxatho lambile nathi sisuka lekhaya singazi sizokwenzani nethemba lakho noma ngekwazi ukubiza ngamagama ngawani kodwa ngithi uNkulunkulu akubusise limele kakhulu sizwe sakithi angazi ngenze njani kodwa ngicela ukuthi lobuhlobo besisibakhile nemndeni
ngicela ukuthi kungapheli asingahlukaniswa abafowethu njengoba beqale lendlela ukuthi bashiya kuyo ingapheli la ayiqhubeke gogo bamnotho ngabacela kuba abantwana ninomkhulu umkhulu ke mina bengibiza ngomagwabuli ethi umgwabulo esihlahla nempande zaso wanginikela ngomcondo ngangiyocela mina usiphelele okumafutha mfowethu lomabanayo wasethi hayi ndoda kunomcondo la awuthathe futhi uyokhulisa mhlambe khona kungaphuma kanti ngiphi strike umcondo behlukile bengasukumuntu okhulumayo bekuwumuntu owenzayo benethalente kakhulu kule amuzi nje baphiwe banethalente abantwana bakhona njengoba nimbona inkosi amava akusizi isikhathi esingakanani efikile kodwa bese kwazile ukuthi aduma umhlaba wonke njengoba sekunje sithanda lehlala ngempela sithanda ukufutha ngoba ngisho nje ukuthi konke besikwenza naye nanosuku ahambe ngalapha ngalokinye ngibuzile ngathi ndoda besivumelane ukuthi la sizohlela indawo yendawo ngamcela ukuthi ngifuna akhele umama wakhe umuzi ngoba siyatohoza la ezokwazi ukuthi mhlambe khona ngokuphela siyaphila kodwa thuluma umuzi usemncane usengaka lokho kuyoba umlando wathi futhi uzokwenza lokho ngathi beka imali wangitshela wathi futhi sengiyibekile imali ngicela siyofuna indawo ke yokwakhela umama njengoba besehlile naye besiyobheka leyo ndawo leyo yokuthi akwazi ukwakhela umama umuzi wakhamba sethi kimi ekuseni futhi no sisishintshile isimo emsebenzini sengiyafuneka kwabo ngicela ukukhuluma naye ke lapho ngikhulume naye ekuseni ngaze ngakhala ngathi futhi manje iprocess esiyenzayo ayisaqhubeki ngesimo sowathi kodwa futhi ngicela ukuxolela sohlela olunye usuku so ngamanye amazwi ngisho ukuthi uma wakhe ngicela ukuthi aqine lokho bekufisa umfowethu ngaye uNkulunkulu mesipha amandla esinikeza amandla kusazoqhubeka lokho kwenzeke nasemndenini yakwambatha konke abafowethu abekufisa bekushela nami izinto cha akugcini la kusazoqhubeka ngizohlezi nginabo umnyama kubo sebefana nomndeni kumina ngicela ukubonga kakhulu bafowethu sithuthuzeke baqina bafowethu mina ke sengikhale kakhulu bese ngifana nje nabafowethu ngoba ngisho mina ngilimele kakhulu angazi noma ngiyophola yini kodwa uNkulunkulu uzosipha icebo lokuthi sidlule kulesimo siqhubeke sinakekele umndeni ngiyabonga kakhulu sebenza nabo kodwa
sikwazi ukuthi esiluse sikhulise futhi sikhulise sibangaka nje isandla sakhe kunzima kakhulu bafundisi wethu ngoba nje sibathathu abafundisi sisebenza nabo stage omunye usesibhedlela singazi noma isimo sakhe sokazi ukuthi mhlawumbe siqonde mina ngoba sikhuluma nje siyayisiwo ukuthi kunzima bafundisi Mas Kiveli pasi lama kitelale paluti asante sakani mvumele kahle abethi ke kulasona abethi izinto zolezeni lapha kwethu ngicela sivumele bafowethu ayilapha Kiveli pasi Kiveli pasi lama kitelale paluti asante Kiveli pasi lama kitelale paluti Sanibona. Ngicela bazongivumela kule ngoma bathi Siyanda ngokwasifana umfowabo umncane abangazi ngalo kakhulu bangazi ngaphethuka ubhuti wangithatha ekhaya wangithi eGoli sahlala naye wangena endimeni omculo sahlangana nabo abafowethu nalabo abaleni saphila nabo kwabafowethu impela bafuna bengabafowethu impela begazi engachaza ukuthi umnotho wona umfowethu lolelela umfowethu ebengisamgcina kakhulu emafonini ngimbone nje kakhulu emafonini ngike ngicomment mangabe ngipostile ukuthi hayi mfana usazobona abantu manje usabona abantu bodlala ukuthi noma phethuka ekuhlanganeni kwami nomnotho sihlangane kuwo lo mdlalo lo abashiye ngawo abafowethu emva kwawo kube isikhashana esincane ngihlalile naye umnotho kodwa ke ube umfana nje ungenankinga nje engakhali ethanda wonke umuntu unini engachaza ngayo ingane enogazi ijabulela wonke umuntu ayikhethe umuntu bese kuzoba umcondo lo mfowethu umcondo eqenjini ufike kithi efuna ugrade 3 bese simasiperforma sesimbeke lapha phambili ngisho bechazile nje ukuthi cha bekuyistrike lesi beyisitshaya ephikweni ephweni ngoba nani nebhola nebhola
phezu kwakho mfowethu, uyabe uyazi futhi kakhulu ngoba nase-practicing vele nakho ukuyovaka mfowethu, kodwa-ke nangabe efikile upractice-wa into beyibuka ngani, emva kwalapho impela lenzeke ukwayo. Angiphathi-ke nangabe kuzoba khona insizwa enizweni iqhathanise nayo ukuthi angiconda ubani uzohlula yini, bevele ahleka kancane abheke phansi, kodwa masengena estage befike enze ubani. Bese kuzoba umfowethu uSithandana. uSithandana ngiphile naye kakhulu umfowethu, sihlale naye e-Ivory 3, umfowethu esafunda isikole ngaze ngathola itoko elilangiqhelanisa nabafowethu, siphinde singasahlangani isikhathi esiningi. Ngihlala ngapha koJoshua la ngithole khona itoko, kodwa uSithandana umfowethu kakhulu ngayo yonke indlela. Noma kwenzeka mhlawumbe ngishoda ngemali emsebenzini benginako ukuthi angitazi umfowethu ugaxelekile la, akungizame noma ngabe u-1 asende noma 100 rand mfowethu ngendlela ezisiphila naye ngakhona. Naye angifonela athi mfuka kithi yazi lana kuyabhetha, sacela ungifakele nami omncanyana ngingetohweni sekulimalekile ngifake nami umfowethu esiphila naye. Ofike umfana ufike wavakasha eBreakfield kwayindawo afike wayithanda kakhulu nje ukuthi bese chazile nje ukuthi bese futhi kwakhe kodwa bongithuba. Kodwa ngcono bayabazi abantu abenza lezo zinto. Shaya bakunala-ke laba kunalo neqiniso. Sukum kusha.